it comes to that, uma kuthathwa indoda yakho nge-essential worker oza kumina, the level that we raised against someone uthatha indoda yomuntu, indoda yomshadikazi, amshisa ingane eziwu4, amshisa ingane eziwu2 eyodwa ikhubazekile, we will deal with you decisively. We will hit you so hard. Awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Mina angifuni abantu bethi ngiyathakatha. Yekeni leyo nto. Imina engithakathayo. Ningaze nilokhu ngikhumbuza. Ngizokushaya ngomuthi angeke uzukholwe. Mina nginomkhuba ukuthi ngishaye umuntu ngeqanda kuphela. Qanda nje lodwa nje. Thina sikushaya usebenza kaloli uhambe ngamatekisi. Sikushaya usebenza kwa-teaching uhike umuye emsebenzini. Sikushaya iguga yonke into ngomuthi. Thatha iqanda, thatha inyama ebovu, ngiyesidulini, ngifike ngikushaye. Ngoba uthatha indoda yomuntu uhluphekisa umama emdala kangaka. Lo mama akafundile uthi akondloba. Ayikushaya uncingo ngodonga mina. Kushaya nje uncingo. Angifundi abantu bethi ngiyathatha imina engithakatha. Angifuni ngikhumbuze ngoba mina ngiphila ngakho. Ngiphila ngakho and futhi kuyangisebenzela. Abantu abanjenganani ngifuna sibashaya ngomuthi. Engisho ukuthi intombazana ukho to be careful ukuthi wenzani. Ngoba once umama ingane zakhe zamnika le video wangibona. Sizokushaya nganami sizokushaya ayibo wathi ngise ngidlikabishe lipheko mngama yi. Hayi intombi unkosikazi pheko unkosikazi. Hayi idlele lona ngikhohlwe yini.